Yazi bafethu, ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uthakatho umuntu ongamsabi. Yazi uthakatho umuntu obonayo ukuthi lo ungambulala ngisho nangomuthi lo obulala amaphela. Ayikho lento yakhe. Yazi unesicefe bafethu, umuntu ezama into ayaziyo ukuthi ngeke zikwazi ukuthi yenzeke, kodwa uphokophelele uyazama, kodwa sekufikele kucasuka khona. Sekufikele kucasuka khona wena mama, akulungile wena gogo, wena yenze lento yakho. Ngikunika nje amasonto 2, ngifuna ukubona ukuthi ubani okwazi kangcono ukwenza lento yenzayo phakathi kwami nawe. Kulungile.